Inkinga zezomnotho ezikhungethe izwe yizona ebeziseqhulwini kobekudingidwa isigungu esiphezulu seqembu elibusayo namhlanje. UNobhala jikelele we-ANC uAce Magashule uthi bazogxila kulawo mabhizinisi ombuso adonsa kanzima ngakwezemali kanye nokungalawulwa ngendlela koMasipala. Isimo somnotho sezwe sibucayi kanye nenkinga ezibhekene nenkampani ephehla ugesi uEskom. Manje izikhulu esiphezulu zeqembu elibusayo kulezi insuku ezizayo zizobhekisisa kabanzi ukuthi iningizimu Afrika iphuma kanjani kulezi inkinga. UNobhala jikelele weqembu elibusayo uthi izinkampani zakahulumeni zona zizobhekisisa kabanzi futhi kulezi insuku ezimbili ezizayo. Nekusasa la kangqongqoshe wamabhizinisi ahulumeni uPravin Gordhan nalo libhekisise kabanzi kodwa yena akayindawo. Our focus for the last 2 days and for these 4 days will be on the economy, on the state-owned enterprises in terms of our comprehensive approach, on the issue of land, amendment to Section 25 of the Constitution, working together with society, working together with our allies. koMasipala nabo abangenzi kahle bazofakelwa izibuko. uMasipala wona waseMangahung osothathwa isifundazwe saseFree State kuzoba khona izinguquko uma beqhubeka nongenzi kahle nokulethela izidingo nqangi kwabantu. We are also going to focus on the issue of local government this year to ensure, because we have seen as we walk in the streets of Northern Cape, we have seen sewage all over, we have seen rubbish and refuse all over, and we are saying we're not going to allow these things. There are going to be consequences. Isigungu esiphezulu sikakhongolose kanye neNEC lohutla kulezi insuku ezizayo zizobhekisisa kabanzi ukuthi baziletha kanjani isidingo nqangi zabantu kanye nezinqumo abazithatha kwingqungquthela yango-2017. Ngusamkelo Maseko ezindabeni ze-SABC News ePitoli.